kanjani. Yeah. So komasipala yabo nje mina ngaqhasha komasipala ngangimncane ngaqhasha ngimncane kubo wonke umuntu okhona emkhandlweni. But i-advantage yabaholi bamaqembu athile ababephethe umkhandlu leso sikhathi ngiqashe 2011 uzohlehla kubuyele emuva ubona ukuthi yiliphi iqembu elaliphethe leso sikhathi. Banalento yokuthi uma ufika emsebenzini babe nalento yokuthi siyakuncikisela ukuthi uma ungakwenzi ukuthi uzophuma ngegate abaholi. Isiphatha kabi-ke thina njengabantu besifazane ukuthi uma ngabe uyofesa emkhandlwini waqhashwa, mina nga-absorba ngaqhashwa ngekhansela lento yokuthi kuthiwa ikhansela lithathe eyi-1 emzini ohluphekayo limfake emsebenzini, but ekugcineni esekuqhashile ngokuba clean bese kufika abaphathi abathile abaholi iqembu elithile bese bethi uma ngabe ungavumi ukulala uzophelelwa umsebenzi. Ibhlungu. Uyabona nje mina lo muntu engimshoyo ukuthi wena wathi ungavumi ukulala uzophelelwa umsebenzi. Yeah, ukhona. Into angidina ngayo bhuti uMbovu wafika wabhrika la ekhaya egate-ini ngemoto. Ushadile lo mlisi. Wabhrika la ekhaya egate-ini ngemoto. Wathi uma ubhuti wami omdala ukuthi akangibize. Awungibizela usisi wakho. Ungena ubhuti wami la ekhaya wademelayisa ngase ngiphuma ngiya kuye futhi ngokukhulu nje ukumhlonipha ukuthi lento awuyenzi la ekhaya. Awukwenzi lokho mina ubhuti wami ngiyamrespect wathi ngoba phela wena uyamphakela kusho umholi othile kwangiphatha kabi kwangiphatha ukuthi umbhuti wami uthi akangibize ngoba naku ngisebenza kamasipala uma ngabe ngingavumi ukuphuma mina ngizophelelwa umsebenzi kusho ukuthi obhuti bami ngeke badle kusho ukuthi ngoba naku ngiyabaphakela obhuti ngenxa ngiqhashwe ngoba ngihlupheka sekumele ngi-understand. Hayi webhuti uMbovu ngiyeza kuleyo kamasipala noma uyikhansela uyini njengamanje? Uyi-politician. Umasipala hayi eNyukhasela useThekwini. Kodwa umakhelwane wami ngiyacabanga ukuthi ukhona la ku-live uzobona. Ngizokutshela egcina into ubani because anginayo lento yokuthi imfihlo bhuti uMbovu lento iyasihlukumeza egcineni kubonakala ngazuthi kamasipala ungene ngoba naku ulalile. Ngenxa yokuthi ama-politician athile anamandla phezu kwethu ayakwazi ukuzobhrika emakithi. IFP, uDA, kwi-ANC angizwe ukufihla lokho uyi-ANC. So kuyasilimaza bhuti uMbovu mina kimi kwaba yiqhwala lokuthi uma fika lento ayenza yangilimaza. umndebele Yangilimaza ngalendlela lokuthi angikwazanga uku-understand ukuthi akahloniphi mina ezintombazane noma akahloniphi obhuti bami because kunento ethi mina ekhaya ngintombazane ngingedwa abafana abawu7 so ngiphakathi kwabo lapho you have to respect ukuthi ngumbali mina futhi umama indlela angikhulise ngayo futhi ulungisele but sabantu besilisa eSouth Africa siyaxolisa kakhulu indlela ayiphatha ngayo yakhombisa ubulwane. Siyabelieve ukuthi kubona bonke abantu besilisa abanapha ngaphandle kuyashelwa amadoda futhi nendlela oyiphatha ngayo angazi awuvanga umthathele inyathela ayithi usho umafika Mndebele. Azange nanokuthi umakhelwane wami mina sakhelene bhuti uMbovu yezwa but angali ukuthi kuyashela fine singasho sithi uyashela but awunali ilungelo bhuti uMbovu lokuthi mawushela mina bese ungahloniphi obhuti bami. The only thing engilwa nayo ukuthi kusasa uma ngabe omakhelwane sebethuka mina bethi vele nina nalala kuze ningene emkhandlweni vele obvious bazovumelana naleyo nto cause iyabhrika la i-double cap athuma ubhuti wami athi akangibize usithathaphi isibindi sokuthuma ubhuti wami uthi akangibize iyasilima yabona nje bhuti uMbovu ngikutshela mina into eyi-1 la eSwatini ngike ngathuka ngaleyo nto kuthiwa wena vele kuzungene kamasipala walala just because ngoba yena wafika nama-bodyguard wame egate-ini wathuma ubhuti wami kwamele ngiphume for ukuhlonipha umfethu ukuthi vele usethumelile angithi uyayibona webhuti uMbovu mina ngithanda nabantu abanemali ngibalekela lokuthi umuntu onemali uyibone ngcono kunawe mina I rather take iphara emgaqweni ukuthi sikhulisane then ukuthatha umuntu onemali.
uthema iyenza lento yakhe yangilimaza emoyeni, yangilimaza emoyeni. Ndithi ngikwazi ukurequesta, ngani ngiyarequesta naye la ngekhona ku live ukuthi ngifuna ukumtshela ukuthi no asingaqambelana amanga, abahloniphi abantu bama high profile, abasihloniphi singabantu besifazane. Bese kuba ukuthi kuya ngokuthi weak kangakanani, yabo. Abasihloniphi ibhuti uMbovu ngalendlela yokuthi uthuma imali phambili, uma uyithatha uzoyithatha. Mina angimphikisi usisi Ayanda mangabe ethi, yabo, mina emsebenzini ngisebenzela umasipala, mina emsebenzini there's a time la engangishelwa khona umphathi wami oyengiphethe ku-department that time. But ngaba nayo lento ukuthi ngizomhlonipha kanjani uma sengimaze ngunu, because angeke ngisakwazi ukuhlonipha laba bangaphansi kwakhe bhuti uMbovu. Mina nje indaba ka-ANC angihloniphi ngenxa yokuthi I know abantu bakhona ukuthi they use ukuthi nginani. Iyasilimaza Ngicela ukuthi insolo ezenziwe against ubaba uMafika Mndebele sizomdlulisela lezi insolo, sithi naye akeza azoziphendulela ngoba iyangiphatha kabi bhuti uMbovu, futhi ngisho bekuthiwa uyafisa ukuziphendulela. Ngiyayizonda into ayenza, but angimzondi yena ezumakhelwane wami, because sakhelene sila estradini siwani. Ngizonda indlela ayengi-approacha ngayo. Wonke umuntu wesilisa uyashela, wonke umuntu wesilisa uyashela, wonke umuntu wesilisa unelungelo lokushela. But awukwazi ukuthi uma ushela mina bese uthumela obhuti bami ngale ndlela yokuthi uthi-ke ngoba mina ngiyabaphakela, uyasizwa statement, ngoba wena uyabaphakela uzobahlonipha. No, wrong. Iyangiphatha kabi ngale ndlela ukuthi angimzondi, but ngisathukuthele namanje ukuthi ayikwazi ukuthi ANC mayisemandleni bese iphatha amandla iwaphathe ngesandla njengetshe. Uma uzojikijela umuntu ngetshe, kimi kuyangilimaza because mina ngiqashwe kumasipala ngihlupheka. So ungena kwami emkhandlweni bengizama ukuthi ekhaya livuke, futhi ngenze sure ukuthi umuzi wasekhaya uyama. But ukuthi mawusumile wena usuzongigabisela ngokuthi ngoba nakho nokuthi kungiphatha kabi, kwangiphatha kabi. Futhi akuyeke mangabe ukuthi ulalela ulife, akuyeke angakusebenzisi nakomunye nakolandelayo because kuyasilimaza. Siswami siyabonga kakhulu. Siyabonga, sizomazisa sithina ikuzofaneka iphendulele insolo ezithinta igama lakhe. Siyabonga kakhulu siwu clinic governance. Sisinozi